Akuvama umusa ney'busize kama kupastor wenethalile uflick. Uma kungukuthi njengamanje uhlala eGauteng ume ngconywana ngokwezimali ufuna umuntu ozokusiza akwelekelele mhlawumbe ekitchen noma ngenze washing laundry noma ngabe uyakorobhela lonke ayina noma bekugadela ingane ke ngicela ngithinde kunomuntu ofuna umsebenzi njengamanje so ngalijabulela ukuthi masingamsiza noma ke sisizane noma ukuthi wena uya khona umsebenzi owaziyo sithinte yabona kanti ke mawunegama esingalisebenzisa ocathi ngalihle mase sishintshe leli kanye uflick ngithinte wenze isiphakamiso ngiyajabula masingalishintshe igama sense igama elingajwayelekile kakhulu njengo-Newflick bawuya amanisa kakhulu nani no-Netflix kanti abanye behluka ubili so ngajabula masingabanye igama emakuhlanu 100,000 subscribers silisebenzise kodwa sibheka uGugu Queen 15 usacela ukubuza la uma uphupha-ke ama-vultures. What does it mean? Yini ama-vulture? Ama-vulture amanqe. Yini amanqe ama-vulture? Ama-vulture aphila la khona makufe into ayetha zodla. So they are always found where there are corpses of animals or people. So nake singakusho number 1. Kuyenzeka uma uphupha amanqe kube uphawu lobu uma uwabona olungakhomba ukuthi kungenzeka uzovukelwa abantu babe izitha bakuphendukele bafuna ukukukhaphela. Kanti iZaga 3:17 iseligcona ubaba eligelela umama liyocoshwa amagwababa esigodini lidliwa amanqe. 2. Ngokujwayelekile uma uphupha amanqe kuwuphawu lobu uma uwabona lusho ukuthi kungenzeka kunesifo esingase sehle ngokukhulu ukuzuma maduze. uHezekiel 39:4 uyowela entabeni zakwa-Israyeli kanye nawo wonke amabutho akho kanye nezizwe ezihambisana nawe udliwe yidlele namanqe. 3. Ngokwenkolo uma uphupha kamanqe kuwuphawu lobu uma uwabona olungasho ukuthi kungenzeka kunabantu abangalungile abasondela kuwe ngenxa yempilo oyiphilayo yokona nokwenza ukungcola. NgokaLuka 17:37 base bephendula bethi kuye kuphi inkosi wathi kubo lapho kukhona isidumbu kulapho amanqe eyakubuthana khona. uMathewu 2:28 noma phi la kukhona isidumbu kulapho amanqe eyakubuthana khona. Kanti-ke 4 kwesinye isikhathi uma uphupha amanqe kuyaba uphawu oluhle uma uwaxoshile olusho ukuthi-ke kungenzeka uzokwazi ukuxosha isifo ukunqanda isifo noma kukanye uzokwazi ukuqhelisa abangane ababi nabangalungile eduze kwakho noma-ke izitha ezikuzingelayo nezizama ukukufukela. Genesis 15:11 amanqe ehlela phezu kweyidumbu Abraham wawaxosha. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la amanqe le-vultures. Siwe ni pasi la matulu,